I always say mangabe ungumlaleli weGagasi uma ulalela indaba uyi-VVIP so musungenile kule app search for indaba that is where you belong. Isingiye Olundi Xolani ngibingelela Alex nodokotela njani? Yes right Xolani kunjani kuwena? Ngiyaphila. Sure. Ngiyaphila zami. So ngithi namdokotela umuntu indlela ukuthi sheshe ngimfike sengibuthandaba yikho ukuthi ngiyamkhotha. Ngimkhothe bese ngizwayo engathi useyafika lapha engifuna khona bese ngimkhipha ngimdlalisa ngomuni aphinde achame futhi bese ke okwesithathu bese ngihamba sona unomzana wami lapha ngimehlise ngenyuse oh la la awungitshele ngesikhathi ukhotha uyagwinya ngesikhathi ukhotha uyagwinya na ya ngeke ngikhotha phela ngiyagwinya ngithi ngoba usuke engakachama bese ngiyamuzwa bese sizocama. Why ubuza lo mbuzo doc? Cha ufuna nje phela. Yes. So okay imake Xolani nangu dokotela uXolani echaza istory sakhe. So khona yini ubungozi mangabe ukhotha umuntu osifazane then busuyagwinya ke? Cha. Akukho ubungozi. Okay. So iyasebenza le Xolani kumuntu wakho? Yasebenza kahle kakhulu Alex. Number 1. Lo siyabonga kakhulu Xolani. Okay ngibonga. All right. Abusesikhumbule sure uthi bese sikhumbule. Yeah. Lo siyabonga kakhulu. Hayi uyayidlalisa into yakhe ngichazele ukuthi masethe imove up and down uyalikhuhla ubhontshisi ukhuhla ngepipi lakhe. Yeah abantu besifazane bayakuthanda lo before umngena ibona uthole sekubambe sekudonsela eduze kwakhe kanti ngoba kade umkhuhla ngalo manje so usethi alingene. Hlaba lingene. Yazi it's the first time since siqalile dokotela umention your favorite word ipipi. Yes ipipi kulo 28 minutes owedlula ubunga kalimention and you had to find indlela yokuthi lingene. Bengifundisa ngaleso sikhathi ngizwa kahle sure Xolani siyasuka now kuXolani siya eMarisburg ku Anonymous how